ungakhohlwa ukuthi ayikho into ehlala ingunaphakade, asikho isikhathi esihlala sinje. Sonke isikhathi siyashintsha. Amen. No matter noma khona umuntu oxoshisa emsebenzini ungamsodi ingunaphakade, ungampikeli ngoba kusasa uzoba iboss, kudinga ukuthi uqashe yena, uyena otholakala eduze ukuthi akhuphule ibhizinisi lakho. Uyena odinga abe isenabelo sesinyawo sakho. Uyena odinga ukuthi ngidlabe itafula phambi kwakhe. Kunetafula engendlalo phambi kwakho, uNkulunkulu angeke anidlale ngenxa ukuthi lizodlalwa phambi kwabantu ngoba uzondile. Sometimes lenzondo unkudala uNkulunkulu enza ukuthi inzondo yomuntu iphele. You know what ukuthi ngeke kushaya u5 years uzonda umuntu bese ngathi ngeqeda next week ifike next week ngeqedelela. Uma nikhona baselana. Uma kuze kuphela u5 years uzonda umuntu nenkinga uyagula nje. Angazi uNkulunkulu sakubekeleni ngabe uyathatha. Ngazi ni worried. Uthi sakubekeleni ngabe uyathatha nje. First thing uNkulunkulu kwenzela ifavor lo muntu wakwenza into ebhlungu wakwenza kwazi baphela 5 years awuhlangana naye Emel incane ngake edrobheni awuhlangana naye. First thing awumblockanga ngama social media yena wabhlocka wena. Yini inkinga yakho? Yini ungapholi? Waphela ma unesilonda esingapholi okusho wena ogulayo adu noshukela adu na something else. Kusi problem ikuwe ngoba ungapholi. Ngoba uNkulunkulu akayidalanga lento ongapholi. Amen bazalwane. Ayibekanga uNkulunkulu lento ongapholi bazalwane. Isungangidina kanjani manje ungishaye kanjani unginyathele kanjani? Sizongifika isikhathi sokuxola, ngizoxola. Ngizokuxolela ngizukuyixolelile enqoleni. Akusho mase ngixolile bese ngiyakudinga back empilweni yami. Cha uright ulapha kodwa ngixolile. Ya uright ulapha kodwa njani ngipholile. Ngoba sikhuluma ngokuphola baba. Amen. Ngipholile manje ngi-right. Amen. Ngipholile ngi-right. So empilweni uyasidinga isikhathi sokuphola, and it's only God okwazi ukupholisa umuntu. Hallelujah. Only God okwazi ukupholisa umuntu.